into embana lezi zinto. Ngoba asizokulimaza omunye umuntu. Zolimaza wena. Maphinda emumva nazo. Oza ngani yami ngaphambili. Ngalibali. Batho yakhe. Ngalibala. Ngalibali. Batho yakhe. Oh, muchesuka. Oh. Kuvula ibhetesta lapha liyenyakaziswa. Yes. Uma inyakaziswa iyayekwa nje yona sebeyabuza ukuthi indaba mabengena abayungangeni wena. Mabengena. Ithi inkinga ngithi ngisathi ngiyanyakaza bangeqela. Lana akaweqelwa umuntu. Ivulelo wena nebhete. Khona ngibabhekile. Nengikhoza nabo nabakithi. Ebezozuma abathayile. Bapho ngenxa ingane zami. Ngenxa yale nkinga ngihlale ngitshela zona mfundisi enkonzweni ngene ukuza la ngoba khona manje siphambana oza la oh sukumuze bese ngidedela inkonzo sibhali bamqobe make emuva uNkulunkulu enza umusa imake mbamphukana bamqoba amaBhayibheli akhe amen baqhubeke mbabeli bamqoba amaBhayibheli babona uvuyo imangala Ukani babulu vuya amaBhayibheli babhlatshwa ambambela ubabulu vuya amaBhayibheli akhe imangala babulu vuya lando uNkulunkulu bazalwane ngiyathi ngiyathanda zesontweni bazokutshela abantu ngesonto edlule kwavuka umhayizo babo bishop mhlawumbe zaxoxela ingane zakho zayivakashile enkonzweni kwavuka yonke into ongayazi uNkulunkulu ezehlele umyalezo wawuthi ngoba usazi isikhathi sokhanjelwa kwakho yes namanje uhleli la awusazi isikhathi hayi sokhanjelwa kwakho sasiyavala thina sisusile iqale ezandleni zethu kodwa ungalezi iphutha hlale lapho kanti uyayizwa indaba ukuthi befale ngiriphote zasekhaya inkinga befale ngiriphote ezasemsebenzini befale ngiriphote nalo ukuthi ngiyaphila kodwa ngisebenzi ngizotshela uNkulunkulu esiphambanweni bakucimba imangana bakucimba amaBhayibheli bamakhanye imali ukuthi siphambano Jesu bamthetho bambela lamadoda la babambeleni iyangala babishop wasigqobelani kanti wasigqobela ukuthi obishop bethu noma engameli Nkosi sisebenze bangasebenzi i-overtime sikhona imangala bamakhanya ozalapha sesiyawuvala ke bazwana umnyango bangabu lapho wathi bamagaba intshidi isele nawe kwasalike nentshidi siyavala manje Jesu siyavala kodwa sokhulekela ngiyangitshela abazophuma la amen abazophuma la amen bayazonqoba ufakazi Jesu ngadlana ke ilanga ukuthi bamfunde sinawo 500 anqo hayi baba ngiyakhumbula uthandaze endaweni yokuthi
kulela umsebenzi kanti kufanele ngizani ngafake phakathi athi Nkosi kubuse kani yami ngithi abazophuma la lezi zinto ezingalungile zizolungiswa namhlanje mangabu lapho awusukumi lungile okwakho ngirepotele umuntu amfundisi nazi inkinga ngoba ukuthi ePhasikeni wenze njani yavulwa nje ithu ePhasikeni kwathiwa abeza abantu wenze njani bafundisi bami ozosuka la nimbonile ayokutshela inkinga emakhaya evalete umuntu wasukuma yini ePhasikeni ngoba uNkulunkulu wayivuma indaba yokuthi kulungiswe inkinga zakho mangabu lapho inkinga uhleli nazo uthi ayezami kulungile siyasisondisela iqala phezulu Yesu amsanizana bafundisi bampheki kwabo bamakhanya ungobo babona ubhuyi bamsanizana phezulu Yesu ungasayi umhlabeni mangabikho salayo mangabikho njani salayo mangabikho salayo ngalenza iphutha usala ngalenza iphutha lokusala noma usala khona inkinga oh yes lord yonke izinto ofuna iluke engalungi ngamkhumbulo baba uSikhosana manje amen egcina ukushumayela emazimtoti lingasavumi kahlizwe ethi baba inkinga babehambe basala endleleni ethi babehamba kodwa babehambe besala endleleni ethi na ungavumi ukhamba usala endleleni wathi ungavumi ukhamba usala endleleni soqeda zonke bazalwane lezi ezabe zikusalisa endleleni babishop sesivala ngeke ngathi esonto edlule ngathi bakhumula ingubo zabo base beyithatha bayimbathisa ithole ukuthi sagibele kulona bese eyongena eJerusalem ngase ngithi khona lezi ingubo egqokwe inhliziyo yakho ezenzondo ezokuhleba ezokubaqabangela abanye abantu ezokudelela ezokubela phansi abanye abantu ezokuba ngcono nabanye abantu ngoba wena ufundile siyakhunyulwa nazo mase kiwa uNkulunkulu kodwa ngisho njalo namhlanje nawe sikhumule lezi lezi enhlizweni yakho othi vele uNkulunkulu uyangi-understanda vele nje mina uyakhona udelela kanje uNkulunkulu uyangazi vele nje akahambi kanjalo ekolweni mase fika ukukholwa impilo yomuntu iyashintshwa athi umpostoli Pawulo khohlwa okayizolo ngilule ngokaphambili sibala amehlo amen Hamzane bafundisi siphamisa babula uvuyozo kancane kala what a blessed Jesus is a friend Nangumngani Hey Bo what a blessed communion what a blessed sweet union Jesus is a friend what a blessed one what a blessed sweet union Jesus is a friend of mine Nkosi yebo Jesu for the last time bazalwane mahambo lapho sathi inkosi yami mfundisi ungangivalele ngaphandle woza sesiyathandana mahambo lapho uthi mfundisi woza angizeli mina ngizeli ingane zami angizeli mina ngizeli inkinga zasekhaya angizeli mina mfundisi kunomama ongihluphayo ohluphekayo ngizomletha la uNkulunkulu mahambo lapho oh Jesu Zelwa Senzeli ikhaya Dulise baba Senzeli ikhaya ke Senzeli ikhaya Senzeli
egameni likaJesu. abawethu namandla onke uNkulunkulu enonguyise wenkosi yethu Jesu Hey, eKhalvari onamandla onke uNkulunkulu enophila kuze kube phakade wena Nkulunkulu ongizwa igama lakho babona amandla onke nababantu bakho ngibona eKhalvari uNkulunkulu onamandla onke siza nabo kuwe uNkulunkulu ongcwele wena Nkulunkulu onamandla onke wena Nkulunkulu onguJehova igama lakho wena Nkulunkulu olwizimpi zethu ingqobe babona amandla onke siza kuwe siza kuwe siza kuwe siza kuwe siza kuwe mfana yeKhalvari babona amandla onke nababantu bakho uNkulunkulu ophilayo babona amandla onke baletha ukuba bonke kuwe uNkulunkulu ongcwele siza nabo kuwe uNkulunkulu ophilayo wena Nkulunkulu onamandla wena Nkulunkulu ongamandla wena Nkulunkulu onqobayo babona amandla onke siza nabo kuwe uNkulunkulu onamandla onke siza kuwe wena babona amandla onke semasondele endleleni zakho somusa uze sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo laba bantu bakho banaye eKhalvari baletha kuwe wena Nkulunkulu onqobile babona amandla onke uyise Nkosi ukuba basuke kule ndaba uma wena Nkosi ungekosukana hamba nabo Nkosi angubanqobela babona amandla onke sibadiphe egazini lakho ukuze wena Nkulunkulu ukhuphule izimo zabo ngegama likaJesu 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 abanqobo bomnyama abambene nabantu bakho akekho Nkosi ongathi asefike kuwe abese Nkosi umlahlela ngaphandle ubona amandla wonke uyasazi izimo ababambene nazo wena Nkosi unamandla athi umbhali wena unamandla ongazenzela konke ngawo babona amandla wonke enze kuwe wona yeKhalvari udla liphila kuze kube phakade nyabaza Nkosi yezulu fikela izwi lakho fikela ubukhona bakho babona amandla wonke angabikho osalayo babona amandla wonke yelula isandla sakho thinta lowa nalowa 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 egameni likaJesu wena Nkulunkulu ophendula ngamandla nangomlilo phendula Nkosi yethu phendula wena onamandla thina kasinawo uNkulunkulu onamandla wonke uke wakuthandaza uAsa ebhekene nempi wathi thina singcile kuwe uNkulunkulu onamandla wonke badinga wena Nkulunkulu ophilayo badinga wena Nkulunkulu onqobayo badinga wena uhambe nabo endleleni ongcwele nalibandla lakho uNkulunkulu wethu abantu bakho Nkosi beze kuwe wena Nkulunkulu ongenayo ijabuliso wena Nkulunkulu ongenayo inkohliso osiza ngeqiniso siza laba bantu ngegama likaJesu babona amandla wonke bapapatisa ngomlilo wakho ukuze Nkosi uSathane angasondeli bathungela ngomlilo egameni likaJesu bathungela ngomlilo egameni likaJesu yehla likaJehova uzibonakalise phakathi kwabantu bakho yehla mlilo namandla ngobela abantu bakho
ngegama likaJesu yehla Nkosi yezulu ungathuli baba labo abantu bakho bekhala mawubezwe sebelila esiphambanweni sakho mawubezwe Nkosi yiza Nkosi benzela umusa ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngabusenzela Inkosi ngisho ukuthi ngikunjule le ndawo kodwa yenzela igama lakho udumo ngabusenzela Inkosi nceku zakho ekuzwa igazi labo kubo kodwa Nkosi yenzela igama lakho udumo ngegama likaJesu babona amandla wonke ukuhlatshwa kwakho mbona eKalvari angabize nansi imphefumulo babona amandla wonke idinga wena maluso olungileyo idinga wena maluso ongcwele babona amandla wonke bangcwelisa abantu bakho libatshazwe igama lakho ngegama likaJesu Kristu Inkosi yethu ephila ibusa manje naphakade sonke bazalwane siphambe izandla zethu wena nje ola ePhasikeni wenko unomhleli phansi phakamisa zombili izandla zakho phuma ekhaya wezenkonzweni ake ungazelise uthi ngisenkonzweni ngakaphuma nalutho phamba izandla zakho noma kathiwa ufundile unamajazi awuthola umsebenzi owufundelayo phamba izandla zakho uNkulunkulu uzokwenza umusa noma kathiwa ushadile abantwana baphuma uNkulunkulu uzokwenza umusa noma kathiwa awutholi kwamenda awukho uNkulunkulu wazi izinto zakhe lo uNkulunkulu avula izinto engenzeki zenzeke uNkulunkulu asimbona endleleni sawutshelwa abantu uNkulunkulu afika kuphakamisa ngesikhathi esifaneleyo uma ulapho phakamisa izandla zakho amen phakamisa raise your hands kakhulu amen phakamisa kakhulu izandla zakho uma ulapho phakamisa mabhishophu khona phakathi kwethu uzosanga uNkulunkulu sonke phakamisa izandla zakho nceka uNkulunkulu mayikhona lithi iBhayibheli lami angilalele lithi wawelisa konke efuna ukubambana noNkulunkulu wawelisa konke ngayibheka lento ukuthi wayeneyingane bamphimba wayiwelisa wayenonkosikazi wamwelisa wayeneyimoto noma-insurance zakhe wakuwelisa wawelisa konke ukuze abambane noNkulunkulu amen isikhathi sePhasika semnandi shiya emakhaya sisuka le eThekwini ake uwelise konke usale noJehova welisa jombisa konke welise noma usebandlela bakuthandi bakhuluma ngawe welisa yonke leyo nto mina ufundisa kanzi kwami uyangizonda welisa konke phamisa izandla noma ingane zakho thiwa ziyantshontsha zidla ngisho iwunga ake ukuwelise lokho usale noJehova amen babhishophu seNkulunkulu unge uJehova nanso Nkosi imphefumulo yakho haleluya batele konke Nkosi yamakhosi beze entabeni ukubonelela bashiya Nkosi izinkinga bashiya izigulo bashiya Nkosi izifo emakhaya Nkosi baphikela Nkosi entabeni yokubonelela ke bathulela Nkosi imphefumulo yabo kuwe wena Nkosi othe amagxa wakho abanzi yakwazi ukusitholela zonke Nkosi izifo zethu nezinkinga zethu siphuma Nkosi emakhaya ahlukene sikhulenda ezahlukene kodwa izinkinga ezisikhungethe ziyefana Nkosi yamakhosi imisebenzi ayikho izingane zethu ziphenduka Nkosi imkundatshana sisaba nokuhlala nazo emakhaya ngenxa yesimo esiphila kusona ukudla Nkosi akukho emakhaya kuyasetshenzwa kodwa imali ayibonakali amen izinkinga Nkosi ezifanayo kuyasiwa Nkosi yamakhosi Nkosi sikhuluma nje khona abangazanga ePhasikeni kade befisa ngenxa yezifo yebo Nkosi ezikhona Nkosi ziyafana izinkinga zethu noma Nkosi sihlukene thina ngezindawo siqhamuka kuzona
izwa-ke Nkosi imkhuleko yethu masize entabeni yokubonelela la Nkosi uthe uma sithula kowe konke ongasiphethe kahle wena uyakuzwa imkhuleko yethu usezulwini bese uyayiphendula. Phendula Nkosi imkhuleko yethu ngabanye sithi uma sibuyele emuva ngabe safana Nkosi nendlela size kwena siyiyo. Wenza Nkosi izinto zibe zintsha ezimpilweni zalabazalwane ngoJesu Kristu Nkosi yethu manje kuze phakade. Amen. Ayibonge Nkosi. Amen. Abikonzo yonke Amazwi Ayisikhombisa. Siyela baba wethu Bishop. Nabamqondileyo egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Ake sishaye izandla basibonge uNkulunkulu namhlanje. Amen. Kunomamcaba. Anta ushane nje bazalwane besinomkhuleka izolo mamcaba. Mamcaba waseNanda. Bazalwane. Amen. Angiqondile ukudla isikhathi nowona iprogram phathi wahlelo. Amen. Amen. Uzosinika isibonakaliso kafushane nje mamcaba uphephezulu. Kafushane bazalwane. Ngisho ngene esibhedlela kuthani. Ngagula ngendlela engaze ngigule ngayo lokhu ngazana. Ukufa okungiphathe kuthandi angaze ngigule kanje bazalwane. Angaze ngigule kanje. Uthe mangesibhedlela udokotela ufika athene udinga ukulaliswa same time. Udinga ukulaliswa same time. Ngamandla kaNkulunkulu bazalwane bengihamba nendodana yami la ofika wathene ngathi bethandaza esonto lonke wasebika ukuthi lo muntu othakaye akala esibhedlela akwazi ukulala kunenkonzo enkulu esiya kuyona. Amen. Esho umntwana naye kade ekhuleka wamuzwa udokotela wase enza izaba ngenxa yakhe mina ngokwami bese kuphelile nje. Ngibona futhi uma ngathi ngiyaphika uthele ngiyakudokotela ngiyashona manje. Amen. Kodwa baba izolo bese ngiphila ubuse ungaphila. Namhlanje na ungaphika uthi sengivela ukugule lokungaka. Besinomkhuleko ke izolo eNanda ebusuku bangibeka abazalwane. Ngicela abeke isibonakaliso wephushana lokho esezulu ukuze ngikhuleke sekibandla phezulu kwalesi sibonakaliso. Ngiyababingelela ukuzwakala igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngicabanga ukuthi bekuyisonto lesithathu. Usho nje kakhulu khona bazozwa. Sibalekile ezinye izinto ngoba sizofa uNkulunkulu esekhulumile. Bekuyisonto lesithathu lika January sasisenkonzweni eNtuzuma. Kwaba nesibonakaliso sikhonza nje enkonzweni. Kwangathi kunebhokisi elisepulpit. Ngazama ngithi ngiyakhuleka angazi kodwa ekugcineni ngaze ngagcina nje ngabuyela umqondo ngisemnyango nabazalwane sasinabo eminyango. Kodwa esibonakalisweni kwangathi kufanele ngiye kumkhulu. Ubaba uShezi lapha ngezansi la elele khona. Ubaba Shezi kungathi nje umuntu nje ongaphathekile kahle. Ofuna ngisho ukuthi asiflathele thina njengebandla. Amen. Kungathi kukhona ulaka nje ulaka olukhona. Ekwakufanele silishweleze ubaba umpostoli. Kwathiwa sizongcwaba kakhulu before size ePhasikeni thina bazalwane. Ngakusho kubazalwane esasinabo. Uthe ngesonto elilandelayo kwakuyinkonzo
kuyokwethulwa ubabqimba eNtuzuma. Sasinobaba uMntungwana kuleyo nkonzo engaphilanga. Waphinda umoya ingcwele waveza wathi kuzongcwatshwa kuleli bandla lethu laseJerusalema kakhulu ngaphambi kokuthi kiwe ePhasikeni. Uthe ngesonto elilandela lelo wahamba ubaba uMntungwana emhlabeni. Emva kwaloko ngathi kusithandiwe ngesonto. Ngathi sithandiwe angisazi noma kufanele ngikhulume noma sekufanele ngithule na. Ngathi kuthiwa khona abazalwane esingeke sikwazi ukuya nabo ePhasikeni ngenxa yokufa okuhlasele ebandleni. Kukhona ayisizobashiya besemakhazeni esizothi sibuye ePhasikeni kufanele sibe sibuya siyobangcwaba. Kuthe emva kwaloko kulezi insuku besinomkhuleko okhona eNandi. Sikhuleka kufastiwe. Kwavela umkhulu evela ekhuluma ngobaba uBishop. Kwangathi umgqokisa ingubo le eyayigqokwa umkhulu. Wayathi mayigqoke leyo ngubo mangabe sesiphuma eNtuzuma sasisho sonke sithi konakele la isiyakhona. Amen. Wathi kufanele ayigqoke le ngubo akhuleke. Amen. Yileli langa athi mefika enkonzweni izolo esitshela ukuthi ucishe wafa. Uthe mangabe sikhuleka kwathiwa asimrawunde sonke ebesikhona simkhulekise ngoba inkulu impahla ohlangabezana nayo. Jesus. Kodwa impahla ahlangabezana nayo yimpi ekubazalwane. Amen. Ekuthiwa makuthiwa kukhulekwe abazalwane badembesele emkhulekweni. Amen. Kuthiwa yingako sidliwa ukufa okungaka la ebandleni. Yingoba uma umoya ingcwele ekhuluma asilaleli. Hallelujah. Asikhuleki. Hallelujah. Ekugcineni uyena ozothwala nzima. Amen. Siye sakhuleka nabazalwane besinabo bengisaba ngiqhaqhazela ngixolisa ngithi angazi iningi lethu bekukhona izingane ebesinazo. Ngathi bhuti ngeke sikuthinte ngezandla kodwa nje sizoma sikurawunde sikukhulekise ngoba kuthiwa njengoba kuzophunya nje kufanele ukuthi ukhuleke uze uye wasicelela uxolo kubaba uBishop. Ngoba kuthiwa sonile. Uningi ekuthiwa sikonile ubaba uShezi la elele khona uyathetha. Jesus. Uthetha aze asiflathele. Kuba ngathi njengoba zonke lezi zinto ezenzekayo kungenxa yokuthi asenzi kahle ebandleni. Nkosi nibusise. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Ngikhulumile nebandla la kade ngihamba khona ukuthi siyi Church of God. Amen. Amen. uNkulunkulu akakhulumi kabili. Yes. Nganika umyalezo akekho umuntu ongazi emabranchini onke eyifundeni zonke engizambile. Bengichaza ukuthi ene uJerusalem uthathe kanjani. Amen. Amen. From Church of God. Yes. Amen. The Church of God. Ka ngoba sashintsha ipelethu ngokubona ukuthi engathi lo J.C.C.O.G ugcilile kuthina. Sathi nasifake uJerusalem Christian Church of God. Simfake uChurch of God ngoba umqalisi wenkonzo eqalisa ibandla wathi Church of God. Amen. Amen. Sithengo 2024 so besigubha iminyaka e100 ibandla lethu lasungulwa. Lisungulwa liyi Church of God. Ndize ngathi kumama uSikhosana ake sibheke indaba yamaflag la wethu esiwaphethe ayemahle ngekhadi zawo. Kodwa usisi wami usisithoko
uvelile ngemva kokuthela into ekade efihlwa nje ezobonga ubuhle benkonzo. Inkonzo yayiphezulu ngendlela eyisimangaliso, i-attendance bekhona bonke abazalwane bezongqonga uSisi-Thogo edlule emhlabeni. Useyabuya-ke uSisi-Thogo ngephupho uzobonga uthene ningenzele inkonzo enhle ngiyabonga. Kodwa ingifaka iflegi elalikhona la phansi lingifaka endaweni lingifaka emnyangweni oronke. Amen. Inkonzo yinhle kodwa iflegi elaphakanyiswa alingisi la ngifuna ukuya khona, lingisa komnye umnyango. Nkosi Jesu. Uma kuvela izibonakaliso ezinje kuningi mhlambe nokunye, kodwa nakho lokhu bazalwane asikubekeni. Sama-Jerusalema ngophela sekwangena, kodwa sazi inkambiso yokuthi we are a church of God. Siyibandla likaNkulunkulu. Amen. Khona ubaba uDlamini-ke socela uthene asikhulekele kulokhu nje. Akhulekele ibandla likaNkulunkulu. Nkosi yami ngoba ukhona kumele bonke obaba abakhona. Cela ukhuleke nje ukhulekela ibandla likaNkulunkulu. Singakhungathwa izifo ebezingavikeleka. Amen. Vukela inkosi, vukela amagora, vukela amagora amakhawe. Vukela igebengu, vukela amasora, vukela amathakathi. Vukela bonke abanamanga. Basize inkosi ngomhlaba. Vukele nathi baba. Lokhu basibavukele nami ungamshiyi. Ngoba ngiyakwazi ukuthi wena uNkulunkulu unanzondo, uNkulunkulu nangqondo. uNkulunkulu ongenawo umhawu. Wathi noma nga esekhuluma nawe ufale ethawu Nkosi, sengicela ukuthi ngisafa lokho nga lesapha sonke wasixoxa isikhonyane sahamba asanga nasinye. Ngicela ukuthi Nkosi masikhuleka lapha kwasana kunye okubi hambe konke ngoba phela wasixoxa isikhonyane kufale kabane nawe engavumi nabantu bakho. Kodwa wathi ungasafikile uMoses ufale uyakhala uthi-ke lokho kuhlaza ngokugcina. Uma kudliwa khona bakufa wathi wasixoxa isikhonyane. UNkulunkulu kanjalo pho ongasixoxa isikhonyane eJerusalema. Ohlala isikhonyane Nkosi. Khulekela Nkosi leli ibandla. Khulekela abakhona la. Khulekela abangekho. Khulekela Nkosi abangasekho emhlabeni basivikele. Ngicela uxolo kuye Nkosi sekamjibi kamanikeningi. Kuba lento ebenginayo bengusikho sekamjibi kamanikeningi. Ngoba wakubese noma bathena abantu kodwa biyala phiya khona. Amen. Ngikuwe. Wena uNkulunkulu uqala owaqala kuleli bandla ababethi wena bathi ngotha kamangoza nkomo. Amen. Ngizomvula mathe inkosi yasemzini. Hawu ngike baba nawe ukhulele nodana yakho mayisibona sikhona konakalayo. Ngebe kuhle uma sebehamba laba bantu ukhona. Ngike baba wena owaqala le ndawo. Khuluma nawe ke Moses owaqala leli nkonzo yase Jerusalema. Siyazi nalo inkosi ukuthi yangena kanjani mina. Kodwa ngiyazi le nkosi ukuthi ibeke ngcono kamangoza nkomo. Matheni inkosi yasemzini. Amen. Ngicela ndodana kanye laba bantu abahamba nabo ngoba ngingakhuluma ukuthi uNkosi umuntu emuholi emukele indaba zanga wathi hawu abamlandelayo bayoba ngabaqaliswe bonke. Vikela laba bantwana, uvikela abadala, uvikela abakhulelweyo, uvikela abangesayo, uvikela imndeni, uvikela imhambima. Ukhulekele laba bangabase bakhulume baloko bazalo bangakhulumanga. Babika kuwe ngoba phela wena ungaluso olungileyo. Ngicela usula ngabekho othembela kuMaster Sazafosongolela ngwena mawuzo ngomthuko. Usizo baba lenkosi njengomusana noJesu wakhe kuziwe phakathi. Amen. Oh sengeyethe.
Madoda 2 verse 5 ya 7. Baba Lushaka. Incwadi njengoba beseyibikile uTimothy ngowokuqala isahluko esinesesibili siqalisa ukufunda endimeni yesihlanu ngokuba munye uNkulunkulu munye nomlamleli phakathi kaNkulunkulu nabantu umuntu uKristu Jesu owazinikela abe inhlawulo yabo bonke kube ngubufakazi besikhathi esiyiso engamiselwa khona mina ukuba ngibe ngummemezeli nompostoli ngikhuluma iqiniso angiqambi amanga yebo umfundisi wabezizwe ekukholweni naseqinisweni linjalo izwi lenkosi amen Amen. Siyabonga babudlamini ngala mazwi samukela senanela umkhuleko wakho. Amen. Usikhulekele lithi izwi munye umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. uNkulunkulu uqobo. Usibekile kuyena ke siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzwile imkhuleko yabazalwane, uzwile imkhuleko yethu siyisela kuNkulunkulu. Amen. Sesicela ukuthi nakaphephise izifo bazalwane. Amen. Uthi nalamabhokisi abonakalayo kakhulukazi baholi kube kuhlile uNkulunkulu ehlise umoya wakhe wisayo. Amen. Sizongena ke enkonzweni yokukhumbula abaleleyo bethu phathwa uMamchada ngiyathemba ukuthi badlulisile kuye amagama bonke abadlulile kusukela ePhasikeni bese siyakhuleka bazosibusela inkonzo kuNkulunkulu. Isifundo siqondana nalokho sosithola kubaba uGodongwane ubaba Shabangu